Bafowethu waze wangidida kancane ubani uRobert McBride waze wangidida kancane lelo mnumzane lo testify namhlanje engathi ukutestify kwakhe kumaxova aqondi kahle. Ukhuluma ngokuthi uGeneral Nhlanhla Mkhwanazi, angazi noma usho uNhlanhla Mkhwanazi noma usho uJulius Mkhwanazi, angazi angazi, kodwa into yakhe ixovene mangabe ethi uMahlangu, umuntu owafika aqala ngokubulawa kaMahlangu kwafika uGeneral Mkhwanazi kwisini. Uthoko umxakayo ukuthi lapho wayesasebenza kwiHR ukuthi wayezokwenzani ngoba wayesasebenza kwiHR, uthi ilokho kwamxaka. I thought really kwistatement sakhe khona lokho ukuthi furthermore uthi emngcwabeni kaMahlangu uMkhwanazi akafikanga emngcwabeni kaMahlangu ekubeni uMkhwanazi wayekade ewumungani omkhulu kaMahlangu nomndeni nje wonke wakaMahlangu. Avile ngadideka ukuthi yini azoyitestifya la kahle hle. Wazwangidida weMcBride, wazwangidida wanqeda weMcBride. Hayi ngizwile nje bakhale nanga-attitude yakho, indlela obuka ngayo kuningi nje kuqale. Lo muntu esikhulu nikhumbule ukuthi lo McBride lo bekhona namhlanje yilona owayekade okwakuthiwa izinsolo zokuthi kuketulwe uPhahlana. Uyena umuntu ababefuna ukumfaka esikhundleni, uyena umuntu abefuna ukumfaka esikhundleni, into eyenza ukuthi uketulwe nje bese kuze ngempela bemkhiphe nje thoroughly uGeneral Phahlana ngoba babefuna ukufaka lo esikhundleni lo McBride lo khona ingwenya ke yesigebengu-ke. So ke inkulumo zakhe asiqondile ngoba nizonothisa namhlanje ukuthi ukufika kwakhe kubonakale lo ohlala njalo nje exibha uGeneral Mkhwanazi uAdams lo wekhalathi ngazi wathi nayi lehlangano ezamakhalathi bla bla khona le political party angazi ubani organization ube khona uhlalile nje futhi isikhathi eside shuthi ezobheka yena abantu ubhuzomo wakhe. Yabona le gang le yama-drug cartels, they are really busy now trying to do whatever. They're trying to implicate our own General Nhlanhla Mkhwanazi in some things that is going to favor them. Bazama ukumshutheka ey'ntweni ezozama ukuthi zimfake kodwa manje zi-baseless. Ayihlangani lento zakhona yabo Ashley Souls, they doing some nyaka, they talking some nyaka. Abo Adams nabo bakhuluma indaba zenyaka bavula amacala angayindawo. uPaul O'Sullivan naye waqala futhi wenza naye into eyinyakanyaka, naye wakhuluma izinto eziyinyakanyaka. The same Paul now akasakwazi ukuyovela kuMahlanga. Kanti yini kwenze njani nangahlaliseka madoda? Ubefunani uAdams kwi-ADOC namhlanje? Yini le emenza ukuthi aza abe avele lapha elokhuzaneni lapha namhlanje kwi-ADOC ngoba simbonile ehlezi lokho eSmayila yabo. Kodwa ke lo McBride wakhona lo angizwa lento yakhe lwazama ukuyiveza ukuthi uNhlanhla Mkhwanazi wafika kushona uMahlangu ekubulawa uMahlangu and then wangafika emngcwabeni ekubeni wayekade ehlobo naye akayiqeda inkulumo wayinqamula and yangazwakala inkulumo ukuthi ufuna ukuyaphi, ufuna ukuthini. I think bazama ukushaya ucut and paste, thatha la ubekela kunento. They trying to get something to implicate, they trying bazama ngazo zonke indlela ukuthi bathole into abazobamba ngayo
our own General Mkhwanazi. Lalela-ke ubafowethu, ngithi kunina nonke, hands off ku-General uNhlanhla Mkhwanazi. Nina nje nizama ngithi mina hands off. Keep that in your mind ukuthi sithi nje siyizwe hands off, because iyakhombisa ukuthi anilithandi izwe kangakanani, anilithandi iSouth Africa kangakanani, yabo. So ngempela sisizwe somphakathi sodila nani very decisively, because leloko niqhamuka nama narratives angekho nezinkulumo ezibaseless, izinto engahlangani. Really ungixakile ukuthi uma ifuna ukukhuluma ngoGeneral Mkhwanazi into yakhe ithini, they trying ukuthi baforme something khona lento abazama ukuthi bayihlanganise, ayihlangani kodwa mana. Uma uthi ayilandela ayindawo, ake sithuleke silalele sizwe ukuthi le politically what yakhe we McBride ukuthi le political intontoni yakho iyakuphi, ngoba ngiyakubona ukuthi you are mess up man. No, this man is mess up. Is mess up. I really kubonakala nje ngokufika kwe-CV engekho updated. Oqala nje i-CV yakho was out of order. Kwafuna tshalwa kanjani nge-CV, ihamba kanjani i-CV engekho engahlelekile, and waphinda futhi uyamukelwa kanjani. Suka. Hayi bafethu sizazoke sizwe ukuthi ubani olandelayo, kodwa nje angazi ngoba kuseza no-Brown Mahotsi, kusazoza no-Julius, kusazoza no-Julius Mkhwanazi wasekuruleni. Angazi uJulius Mkhwanazi ngiyacela ukuthi ibalini noJojo Thenke lapho manje ngifuna ukuthi nikwazi ukuthi nimgcine the whole day, because that man it's mentally ill, akekho right line echopheni bakhe. Kodwa nje hands off kuGeneral Mkhwanazi. We salute you, General Mkhwanazi. General Mkhwanazi is us and we are General Mkhwanazi. We salute you, sir.